Ziningi izinto-ke angithembe kuzona, ziningi nama-plans akuwona. So ngibuka-ke uma ngibona la ngathi abantu esinabo abantu abathanda kakhulu lo mkhakha. So mhlawumbe mina into engingayisho ngiyakubona lokho respect nobani nayo yonke lento le esishiwo. Guys, mina into engingayisho nje ukuthi uma ngabe kwenzekile wathola inhlanhla mhlawumbe wakuyisethi, wayithola inhlanhla wakuyisethi in whatever position osuke ukuyona, stika kulowo msebenzi osubunikezwe wona and learn kulo office ukuthi ube khona. Mhlawumbe ngeke ilanga ngokuye ngichaza, kodwa ukustika kulowo msebenzi unikezwe wona ukuthi ungabi umuntu suspicious, yabo. So njengomuntu ozospaya or what, imibuzo yakho igcine isibonakala ngathi hey lo muntu maybe mhlawumbe ufuna ukuthatha ama-information yantshontsha or what, yabo. Just to stick, yabo nje mina mangibiziwe as an actor, ngiyafika ngi-acte kuze kuqhamuke umuntu oseceleni athi hayibo u-director lethile lona. Mengingashiwongo nje ukuthi namhlanje so-director, ngifika ngi-acte nje just like that, ngithule phasi bese ngiyahamba. Into emosha kakhulu ile yokuthi abanye abantu mayefikile lana afika afuna ukuveza ukuthi hayi nami ngiyakwazi ukwenza ukuthi uthi mhlawumbe akasabizelwe lokho, but maye sefika la usefuna yabona into e-wrong, yebo vele ihlala izoba khona into e-wrong, kodwa awumazi umbhali, awuyazi ingqondo ye-producer, awubazi ukuthi bakwenze lokho ngoba kwenzekelani. For instance, mawubiziwe as an extra mekuthiwa usuka neklasi uye endaweni ethile. So mawufika uyifica iklasi vele isibekiwe, you don't have to ask ukuthi hayibo iklasi ibekile ngoba awuwazi umqondo wombhalo, yabo. Mhlawumbe wena uzobona ngathi le class bengafanele ihlale la ngoba isithe into ethile, kanti ngendlela eshuthwa ngayo vele kufanele isithe leyo. Ngiyayizwa ngisho. So mina nje engingakusho sengibala uma kube nenhlanhla wakuyisethe in whatever position osuke ubizwe kuyona, sicela ukuthi usitike kuleyo nto obizwe leyo yona kuphela. Okunye uyokwenza futhi mhla usubizelwe lokho. Ngiyabonga. Siyabonga.